ngifuna le network izongiphinda Ngakakhawani mawulani. When I post maybe a few thousands and stuff, sometimes a few hundreds and stuff. Awuda ama 200 baningi ndawo bani. Ne? Let's hope we'll buy this network this time around. La emakhaya ndoda into ebhorayo. Network. Kutonke network konke ama-service provider wonke afana. Phela i-rain ndoda ayidonsi total. If you ukhokha imali ye-rain, the next thing uthi uthengane nama-data. It's a waste. Sanibonani bafethu, ngiyathemba niyaphila. Ekseni bengi-live ngabhayiziswa i-network yabo. Bengikhuluma ekseni indaba ukuthi lama-killings Nombuso uyaphila mntwana sekhaya. Bengisasho ngithi lo mbuso ngihleli nosabelo lananga. Bona lo mbuso engibingelela. Bengisasho bafethu ngithi mina lama killings enzakalayo kanje njengoba sibona no DJ Waras bebulawa kanje. Lezi zinto lezi mangathiwa siphusisa kahle ngehlo lokuba deep. Ugovernment kuningi vethu okuhlangene nayo kulezi because njengoba ngishilo ekseni ngathi I believe ukuthi mangathiwa bekucompulsory ukuthi izingane ezina 18 and above zingene kuma arm of services. Wonke ama arm of services asinawo kule country. I-discipline kuma citizens ibizoba khona. Inhlupheko ibingeke ibe khona kuma citizens because ama citizens amaningi bezobe ela. I understand that leyo. And some of the things ezenzakalayo mina ngaba zenzeki kwi-country enabantu abaningi abakwazi ukusebenzisa i-artillery, abakwazi ukusebenzisa ama-weapons. Some of the things bezingezenzeke but ugovernment esinayo unfortunately akanandaba nabantu ukuthi kwenzakalani. Into anendaba nayo ukulutha as much as possible. Yabo? So I do believe that as South Africans we are not angry enough for it. We are not angry enough. Yabo? Sikhoshwa sibhekile and we asenze ifocus. Yabona? And okuhlungu ne ungaba quiet ube ignorant towards ama-atrocities nama-injustices enzakala kwi-society. But mawuzele njengami unengane noma uney'ngane ukuba ignorant kwakho kuphukuphuku ngoba mina nawe siphila nokufa. At some point mina nawe like it's guaranteed sizofa. Yabo? So ukuba quiet kwakho, ukuba humble kwakho, ukuba ignorant kwakho akusizi ndawo mfethu. Ngathi asikhuluma iqiniso. Yabo? Lento ukuthi sogoqa izandla sisaba ukukhuluma into eyiqiniso noma sisaba ukuba involved kwizinto ezingashintsha isimo sezwe. Ngoba sithi hayi sofa, sofa, bafethu, ukufa mfethu akho into ongekafa, nongakubulala mfethu. Naye unelanga lakhe lokufa. Akho umuntu ukuphila kwethu kulomhlaba guys, in case you don't know. It's a temporary thing, yabo? Okubuhlungu ukuthi ukuphila kwethu, ukuhamba kwethu kulomhlaba kuyi-mystery. Akekho wazi ukuthi uyofanini kanjani kulawa yini and stuff, yabo? Ubani besikwazi lokho kuningi ngabe siyak-avoid. Yabo? Ubani uyazi ukuthi uzobulawa imoto, ungekuyigibela imoto. Ubani uyazi uzobulawa umuntu wakini noma umngane noma whoever, ungeke nalabo bantu, right? But asazi, it's a mystery. Yabo? Mina nawe siphila lokufa lokuregister ikhanda lakho. So nje lento kulona mahumble ezama-citizen engafuni ukukhuluma iqiniso. Mina bafethu kumnandi ngoba labantu abaqala ukungilandela ngisaqala ukukhanda i-content ne ba-understand ukuthi namhlanje ngingakhuluma into ongavumelana nayo 100%. Kusasa ngikhuluma into ophikisana nayo 1000%. And
angeke ngisaba ukukhuluma lento ezokucasula ngoba ngifuna ukuncenga ukuthandwa uwe hayi angidaliwe kanjalo mina yabo it's so unfortunate ukuthi ngakwazi ukuyimela financially and otherwise ngiyilight so at this age akunakuthi kunomuntu engimbukezo uNkulunkulu wami engamele ngimweshiphe hayi mina noma ubani makumele ngibheke endlaveni zamehlo ukutshela ivar into engizwa ngaphakathi ngiyokwenza angisilo umuntu oncethezayo ngoba ngincikwe mhlawumbe ukuthi ngizothola something out of lokho kuncenga angisilo umuntu okhanda ama relationships ngibheka ukuthi ngizozuza out of lawo ma relationships mina umuntu mangimthanda so ngimthanda kwangempela wena umndeni wena ihlobo wena abangani wena ama colleagues or whatever ngithatha nayo mangikufrustana ngizongikufrustana kwangempela and mangingakuthandi ngine awuthenga mind ukuthi ukwazi lokho naloku nje kwazeke ukuthi mina nawe sizwana yabo angiyona la mina encetheza abethi angincengi nanokuthanda yabo le nto le so nje ngiyanifundisa leyo nto bafowethu nani isemndenini reason why imndeni eminingi ingenakuzwana kanje ingenakubambana kanje ilento yokuthi aninalo iqiniso aninalo iqiniso niyasaba ukutshela abantu basemakini iqiniso ngoba nisaba ukuthi uzokuzonda uzokubuka kanje uzokubuka mawuthi iqiniso mfethu iqiniso liyakhana bra as much as libhlungu and mina into engijabulisa ngami more than anything as much as ngikwazi ukuyidisha sibali ngiyakwazi ukuyithatha angisilo umuntu uzoma umtshela iqiniso elibheke kimi bese ngifuna ukukwada ngithi ngiyakulwisa for ngoba usuku ungakha mfethu like I'm that kind of umuntu mina mfethu and angihlonipha ama profession nemali zabantu angihlupheki na I thinking yami iqhamuka from ukulapha yabo angizokhothamela abantu because mhlawumbe une financial muscle eqolo nami and mina I'm happy I'm content ngento engiyona ne living engiyiphilayo if ena less according to wena fine sharp but mina I'm sorted ingane zami elali ingadlili ingane zami akwenzeki izingakhokhileke ekoleni and otherwise yabo le nto le because bafethu enye into kumele understand kuyohlezi kunomuntu ohola ngaphe kwakho ngisho ngathi usebenza muphi umsebenzi le ngikhuluma it goes out to labantu abathanda ukumarginalize abantu ukuthi mhlambe not ngisho ngami nje straight ngokuthi mhlambe ngisebenza lo ejele bese umuntu wena mfethu ejele akunamali anoholi lutho lapha ejele kwasho kwacima uthi kutshele la mnganami ukuthi angiholi lutho ejele akuwe makucatsha kwakuwe lokho ngingakutshela into eyi1 mina isalary yami ngeke ukwazi ukunginika yona for the rest of your life or for the rest of my life from le mali oyibone ngathi imali eningi ngeke uzokwazi ukunginika yona every month angeke uzokwazi futhi ukungibekela oma UIF oma GPF zonke lezi angeke ukwazi ukwenza lokho so ungalingi uzongimarginalize mina for that yabo thola ukuthi nakhona ukhuluma kanjalo akunina nonke ikhakhi nenikuleyo tax bracket mhlawumbe wedwa umndeni wakho ubheke wena wedwa mina yes ngingahola less than you but bangakho abantu engibabuildile who are from immediate family nabanye abantu bangaphandle emphakathini bangakho abantu engibabuildile aba earner way more than me mina bathiwa ngibasenkingeni serious angidingi ukuthi ngiye komashonisa ngiye kuphi like i-call ngingashaya endlini besorted into ongayibuka nale wena mathi uphelele umsebenzi ekhaya ngingasale nihlupheka lonke because wena uza ngale ngqondo enhluphe ukuthi ngoba nakho wena uhlanganelwe kini uzomarginalize bonke abantu ekubeni ungakhuliswanga nabantu abawe off uhlula umarginalize abantu abakuzalayo uzomarginalize abantu bathola estradini ongabazi nokuthi basuka aphi lempilo nathi ukutshelwa bafana mina ngihlonipha ukuthi uyini unani udrivani angihlangana lezo zinto mina ngibe exposed to imali not eyomzali eyami edlule umzali ngibe exposed to imali at an early age so wena mawuqala uhlanganelwa manje the past 5 years you think mawubuka abantu banjengami mhlawumbe ubabukele phansi think again bro and enye into leyo genge lenjalo guys yabona ngifuna ukuyihlaba lento bantwini nale genge lethanda ukuthi do you know who I am leyo genge isikhathi esiningi mangalandelela kahle ukhule ku survival mode lo muntu namhlanje ngoba ehlanganelwe bonke labantu abangahlanganelwe kuya bayilutho chila be humble asiphapheti bro
mina kubantu engibajwayele personal base kuthiwa ngikhuluma iqiniso immediate family nehlobo mina u200k ngawuboleka ekhaya change straight 200,000 ngawuboleka efamily asibaningi sikayikhuluma leyo nto asibaningi so ngizama ukucorrecta le gang ethanda ukuthi mayibuka abanye abantu ne wena usebenza ejele hayi ejele inahlupheka akunamali ejele enye into futhi asikwazi ukusebenza imisebenzi eyodwa eholela njengawe sonke mina makungathiwa amajele ayeke ukusebenza wonke umuntu osejele uyadedela le mali ochoma ngayo umsebenzi ochoma ngayo sobona ukuthi uyosebenza kanjani lapho ngoba isafety yakhe ubingekho guaranteed safety family yakhe ubingekho guaranteed bangathiwa labantu bamamarginalizayo lapho mhlawumbe abahojela uthi yena abantu abanamali yeboshe kwacima bangathiwa bayayekisa ukusebenza bese kuthiwa zonke iboshwe semajele ayiphuma wena nemali yakho sobona ukuthi uyolasta yini ngeke uzulasta lokho akufikele ekhanda lakho family yakhe ngaba exposed to ama rapes murders the list goes on and now yourself but ngengqondo yakhe emfishane ephuma from poverty you think umuntu ohola ngaphansi kwakhe akayilutho kuyo uyisilima bro and futhi lento ngikhuluma ngoba ngiyazi most nalezo inkulumo thola ukuthi wedwa kini ohlanganele so abanye bethu mina ngizokutshela straight bro umuntu ohlonipha ama job titles umuntu ohlonipha imali umuntu ohlonipha ama assets abantu umuntu ohluphekayo loyo umuntu ongakaze abe nento zakhe umuntu ongakaze abe neaccess yokucontroller whatever ayifuna ukuthi ayenze iqiniso lelo sister shap kunjani wamuhle kanje uphuma phi hayi kufanele unje shap sister kwalo ungaloshi iqiniso ukuthi iafter 9 boletha uma wakho nosisi wakho uyibona bayobebe kuphendulele mfowethu balethi bona bazokuphendula bafo bazoba neqiniso ngezangu ukuthi ukhuluma ngani you don't have to respect authority my brother doesn't matter who you are true aba le nto le and enye into bafethe ngizonitshela yona ne since ngumuntu ophambi kwabuso babantu like somuntu ongathi i-public figure manje I'm aware ukuthi in the near future whether it's a spanning or it's a life in yami ukuframeka into engekho kude nami I understand mhlawumbe ama propaganda angelona iqiniso ngami izinto ezingekude nami lezo abantu abalithanda iqiniso emhlabeni so makhuluma iqiniso ne uba isithe ebantwini mina ngikushoyo hayi wozani bafana nginilindele nginokubona labantu abangathanda iqiniso abazonda mhlambe ama video la ngiwapostayo thola ukuthi mhlambe bayaposta ema page nabo bazama ukufaka ama captions as if befuna ukushintsha narrative into engiyikhulumayo bro la ubhekane nomunye umuntu cela ukunitshela nina leyo ngqondo le ibhekane nomuntu ungathini uyazi injabulo empilweni noyazi futhi lento ebizwa nge-rock bottom empilweni ya understand le nto lo muntu odila naye la umuntu ongenandaba nokuthi usetha yiphi narrative naye uphilela phe kweqiniso lakhe ya understand angidinge validation angidinge ukuthandwa abantu abangangithandi bangangithandi so what abangithandayo ngiyani appreciate nganza manje ngiyanithanda back nami but ozothi uNkomondo ngimpiwa ngimthandi ubowenza sure ukuthi uNkomondo unendaba nawe kuqala before umtshela lezo zinto nanokuthi mhlawumbe uyayi-add nayo ivele empilweni kaNkomondo yabo if ungayi-add ivele empilweni kaNkomondo ukungangiphiwa kwakho hayi ubotshela abantu abalambela kuwena leyo nto ukuthi awubaphiwe uyotshela mina ukuthi awungiphiwe hayi banye bena niphiwe ngisho izingane zenu enizalayo absent empilweni yezingane zenu singane indaba nokuthandwa yini hayi abanye benu anikaze nasiza nasemndenini eniphuma kuyona ingane zasemakini zihlupheka nikhona nibhizi nondlana nezintombi nezitepha nezitepchild abanye benu bantombazana nibhizi nigijimela imendo nilahle ingane enizalayo nogogo lapha bese sizoba nendaba nokuthi nisiphiwe hayi
angisafari from poor man's mentality mina ngengedinga validation uthando hayi mas outgrow leso stage and thank God ngasebenza ngimncane ngadlula kuleyo nto yokufuna ukuthandwa ngabona ukuthi angeke izingisize ngafaka khona lento yabo la uma umuntu nje sifundise nalento yokuba isikwenu sabanye abantu iyeke bro yabo leon hello mosha mnandi yasisi bantu ebhura uthi kuzobenza yabo so iqiniso yilo ke lelo nkanza kwethu yabo mina angizelanga ngizonesa ama feelings eni la and sengiphile long enough ukwazi into eyiqiniso nento amanga abanye beni la nibadala kunami ngeage hayi kodwa iage sengibonile mina is just a number bro abanye bena nizwani neqiniso iqiniso liyanithunuka ayichazeki nje indaba yenu ebafila time yibe manje lahle yasho na because ngikhomba ukuthi bengiphe sajela abafowethu la evara yabo and lento engiyikhulumayo ngiyikhuluma ekhaya kunamalungu omndeni ukuba ngitshela ukuthi angiclaim lezi izinto engizenzile lezi engitshela ngazo yazi manje angasabe ukuthi mina unzima ukuthi ungathi mhlambe ungibukela phansi ngokuthi uthi wena sihluka utshele kwatshela kunamali batshela ukuthi mina epocketeni lami since ngiqala ukusebenza till this day baningi abantu abaphume besizwe yimi kulelo pocket abanemali okudlula mina today nginamanga yabo baningi engasho the same thing lengishoyo mina la emphakathini kunabantu ekwashintsha izimo zemndeni yabo bafaka emsebenzini sasebenze abo I understand mangibona ukuthi abantu bangena through nepotism lapha I had to find my ways nami ukuthi ngisiza abantu baselokishini lami namhlanje abanye bashadile abanye banabafazi abanye banemizi impilo yabo igrand I understand angeke kubezweka abantu emhlabeni bememezela izinto ezinjalo yenza okubi ne kube kodwa uyofrenywa ngakho kube ngazathi uyileyo nto bekhohle ukuthi okuhle uhlezi ukwenza so mina into engisho yileyo nganza kwethu yabo angiyoni underachiever myself and angikho surrounded by ama underachiever so lento yokuthi nisiqhamukele ngengqondo yenhlupheko la thola ukuthi uzochomela thini hey awuholi nokuhola kodwa masithi siyahamba siyakina ngeke kwakwazi nokushaya live kanje yini ngeke kwakwazi nokushutha kini ivari le most nomlomo la ku TikTok angikaze nenze into ebambekayo but indlela enivile ngayo indlela eni-toxic ngayo kuma-comments anibuka mina noma ungangithuka ugcine phi uma uyi-underachiever I don't give a damn bro khohlwa akuzwela kunamatheni ukuthuka umuntu ohlulekayo empilweni isahluleki mhlawumbe ukuzondwa isahluleki angibeke kanjalo mina ukuzondwa isahluleki nginamsebenzi nayo ngitshela ngithi lento ukuthi ubani ningiphiwe noma ningiphiwe noyitshela abantu abalambela kunina nganza kwethu ngangihluphekeli kunina ngisoze ngihluphekele wena ongangiphiwe and wenze sure ukuthi nginendaba nawe before uzongitshela ukuthi awungiphiwe yabo wenze sure ukuthi nginendaba nawe before uzongitshela ukuthi awungiphiwe hallo khuluma njalo kwasho bacuma kanjani okusala ngikhuluma into enengqondo kwabantu abaphaphene ekhanda kwisiphukupuku esinjengawe esingenamuva esingenaphambili esihlatshwa yiqiniso hlala ungangiphiwa it's fine kodwa engikwazi awusoze ungizwe ngicela anything from you angikho rich but abantu engiphila nabo baningi abantu engingacela whatever ngidinga ukubona abangiphiwe sabe lento yokuzondwa ama-underachiever lento yokuzondwa fana yabo nje basikhulele la endaweni abanye abantu babehlangana nathi bayasihlekisa mabesibuka ne esif bayasifrostana masibheka lemuva izinto ezivile ezikhulunywa ngamagama ethu kokunye uzusuzwa indaba ongayazi nokuthi iya exist ndoda bakutshela ukuthi usibani wayekhuluma lento and be like how kanjani
but ngibuye ngixole mina because ngalento ekuthiwa emotional intelligence ibalekile mfowethu ukuthi ube ne-emotional intelligence ndoda because I can tell ukuthi no lenzondo iqhamuka from inhlupheko yabo khona inzondo uyibona ukuthi le ibhala ukuhlupheka nje straight so ukuzondwa esahluleke esihlulwa impilo yaso I don't give a damn noxolela and as mangibatshela kanje ozobeyizwa lento uzothi lo uyayiphakamisa yekwasho kwacima kanjani une pride vele ngine pride ngisuke endlaleni mina bra ngaxosha indlala ekhaya ngenza nabafowethu ukuthi bengahlupheki uyohlala kanjani ngingabe proud of into engiyenzile empilweni ufuna ngiyinyeze njengawe njengoba ungenayo into ongayikhomba empilweni yakho eAchievile ufuna ngifane nawe it's impossible I can't do that bra Sino sister Nkomonde ngicela ungipha izithakazelo zakwaNkomonde nginengane yakho ubaba wakho baba wakhe akekho ya ungene ku inbox sister ne ngizokutshela zona kodwa nje ezokuqala ungasho ukuthi uvundisa umsuthu undiyema kaMthando umnqamu ngathola umdabhuno wadabhuno wabuya namasend angels thina siwomvuphi siwomlotshwa siwomgaga yabo Nkosi ayiqedwa mfowethu angisabatshela sabele into engichazayo bakhona abantu bala around lethu abangilandelayo ne abayile type yabantu engishoyo mfethu ebantwini bayangiclaima lama bengibuka kuma social media ya lentwana yangasedladleni yena intwana le and4 ukuze befuna ukukholakala ukuthi intwana yangakubo bazofuna ukukhuluma into engidiscreditayo ya understand and act as if bayangazi bebe bengangazi yayizwa leyo thola ukuthi umuntu ungazi through impilo yakhe underachiever ebuka impilo yami ngehlelo lokuba envious ya understand phela khona abantu abazizondayo abangakaze bakhuluma nanokukhuluma nathi bra baspoon feed abantu mfethu abasondela la eduze kwethu ukuthi lo unje naye mayeqhamuka usengiqhamukela ngaleyo nto ukuthi ngiwumuntu onje mina whatever bakutshela yona ngami uyikhona bra but ubheke nomuntu okutshela leyo nto ibambe ethenini makuyi underachieve lingibed mouth ayo hayi ake ngisaphinde but mawumuntu well off and happy nala ekhona ngamele uverify into ayikhulumile but most underachiever have isikhuluma into esingazazi guys have ikhuluma into esingazazi nathi yo but akunamatheli nakulabantu enizama ukuthi mhlambe lento engiyikhulumayo also goes to wena ongilaleli kunabantu ophila nabo who are pretending phambi kwamehla akho ukuthi ni grand but mawubhekele bakhuluma izinto ezimbi ngawo kubantu and labo bantu kulula ukuthi bayikhole lezo zinto because bakubona usondelene nalowo muntu ingangihlezi ngisho mina ngithi angikwazi ukuba nomngani engikwazi ukumbona ekhuluma kabi abantu aphinda ahleke nabo bra angikwazi ukuba nempintsho enjalo mina yabo ele manje ke since sengini content creation space hey boy come boy alishayise phela salute ciao yabo so nje guys wena ongilalele ne ngale ngibe nendaba nokuthi ubani ukuthanda ubani ongakuthandi as long as lowo muntu uphethe engakunceda indawo empilweni yakho egcineni sizofa sonke la siyi result yokucatsha lingaphephile uphile yakhe impilo ngiphile yami impilo ukungangiphiwa kwakho I repeat I don't care like lokho kwangempela plus I really don't care esitana mangazi la time ngilahleva yazi and ngifuna ngisho eroomini ne uthi ngiyilande ningahambi la ngiyabuya dala ngicela ukukhaza
Prudence Nkosi, the name sounds familiar. Ngathi ngake ngahlangana nawe ngisase-army somewhere. Prudence, the name seems familiar. If I'm not mistaken, mele ngabe usibhane Navy. But I could be wrong though. Amagama ayafana. Uthini uThandeka Mchunu waziwadalwa kahle. Mina umuntu othi akangifuni ngiphatheka kabi. Siswamphuma lapho macingwane. Ukuzonda umuntu ozofa njengawe ngelinye ilanga. Osengaphinda afa umncwabo umbuka. Alo ngikhathalela ukuthi abantu baniphiwe noma baniphiwe bafanele iqiniso leni. Phela iqiniso leni. Yabo. Elengyasho namanje yabo njengoba kuyi-festive kanje. Eminye imndeni akuna ngithi ngibonga Prudence Nkosi. Oh yeah sure girl. Ndoda nganishiye army girl but hopefully asazi fate yosibeka kuphi. Maybe one day ngoba before sinambe sasekhona ngiyobuya, we don't know. But okwamanje I'm deep into the correctional and I'm enjoying it yabo. And ngiyafuna ukuba ne-impact kwi-society through le nto yase-correctional and ngizoyenza. And kulabantu abathanda ukubukela abantu phansi abengikhuluma ngabo ukuthi bathi yona usebenza phi ukhona kancane. Guys, let me tell you this, mina ungangibukeli phansi. Yabo West njengoba singiku-content creation space. Mina ngiyaxolisa ukisho le nto ne. Ngathi umuntu akayizisholo into ne. Inkinga ngispenda isikhathi esiningi ngihlalela iy'ncwadi, ngispenda isikhathi esiningi ngihlalela ama-documentary yabo. I can tell you ukuthi mina ngi-out ehlakaniphile. You understand? Nengekho ignorant futhi yabo. So njengoba sengikule space wena-ke ohola kakhulu obukela abantu basejele mhlawumbe bengaholi njengoba ubadelela. Mark my words, in the near future ngingakuqasha ngiholele lo mholo oholayo through lento engiyenza online. Awuyazi iminyaka engiyingenayo, awazi ama-shoulders engiwarabhayo since ngaba kule space. You understand? Ukubukelwa phansi umuntu like it's a poor man's mentality man. Yekani mina umuntu oyi-security, umuntu oyi-clean, umuntu osebenza e-retailer angikwazi ukubukela abantu phansi because emndenini wami nginama-cousins akulezo ibhesi, nginama-relatives, nginabangani abakulezo ibhesi. Ngibabukela phansi noma ngihlangane nabo. Sho uma ngibabukela phansi, that's why umndeni wakho ungeke uze ube together. That's why ngeke kube ne-peace ne-harmony la uphuma khona ngoba ubukela abantu phansi. Ngento esengathi uma uphucwa yona ubonakala ukuthi awunalutho like hey bra musukuvuma lamasentshana akwenza mhlambe uphile kangconywana kunabanye, akwenza ucabanga ukuthi ungcono kunabanye ngoba asengasuka bra wami. Labantu bachomela ibona abantu oyobusucela kuba imali yokuphila. Dala sibona le and not so long ago angilande nje la ngo-2020 2021 makufika lento le yelokhuzane ye-COVID ne bebra baningi abantu ababeyitshela ukuthi bayinto ezingcono zibona kwi-society ne. Namhlanje abanye badla emgqonyeni la ababesibukela phansi singelutho ukubona bewosibani bani kuma-corporate what impilo le yakela impakamo. Ngiyakutshela yakela impakamo umuntu omnyama, hlonipha abantu. Labantu babukela phansi othi abanamali abanalutho bawosihlama yibo bebekugubhela ithuna mhla ufile. Yibo bebekugubhela ithuna mhla ufile but unesibindi sokubabukela phansi. Isilime esilimele mfana sokutshela thina. Kuba ngcono ukuthi ubukele abantu phansi uthole ukuthi uma wakho nobabakho baba banemali and nama-siblings akho wonke anemali lawo imali. If ungekho njalo, keep your mouth shut. Ya ningixolele bafethu bengiphendula ifro yami. Phela ngifihli ndoda ngisemathandweni ndoda.
lengane nginawo many years ngaqala ukuzwana na 8 years now. And manje kumele ngilokhe in nodali le popularity engiyithola kulama socials izona ama temptations azongidistracta kanti mina amehlama kwi prize man angikwazi lo ngigijimisana nephusi dala ngidla iphusi bra imdala kabanje ukuthi ngagijimisana namaphusi bengisasho ngithi unless abazali bakho bukuthi bakwi financial bracket yabo ama bengifebela wendoda kuyobe kuyinto eyenzakalayo leyo kwalo tikoki sadala sokuthi yakufebela it's fine angeke ukuvimbe lokho nami ngathothi ngiyakwenza lokho kuyena angeke akuvimbe lokho yabo as long as ngingakutholanga that's why ngihlezi ngithi angisoze ngithola ingane engayenzi iDNA wena Sultan yabo umfazi noma ngingamthanda kangana angisoze ngimthembe 100%. Mina ngimanje ukuthi singathandana impela but mase kufika ingane sithatha iDNA test bese siguya lempilo bafo yabo ngiphusha kanjani into yami ngeke uyivimbele mfana infidelity ngeke uzivimbele and ayeke umkhulumela umuntu oyipartner yakho ukuthi ngeke asoza kwenza kumina lokho uyobuyisa imlimo uma ungakhuluma into enjalo lotha ngeke akwenza uyena ozokwenza so nje angeke ngize ngimkhulumele umuntu ngithi akasoza ngikila I'll be lying angaze ngimbambe so that counts it counts ngeke singabi kuma relationships are committed guys ngoba sosaba ukuthi so cheatelo kangaki nathi sichithela nabanye abantu lo muntu lo angeke ngikwazi ukumlanda lapha because lezulu bese livalile mfethu uthi usaphume down andabo nje biqala ayibana singene endlini ngeke ngiyaqhubeka nalo live bafu singene eroomini eish singene la eroomini dot uhlala ngale endlini enkulu awuvala amawindi ngale ya bafethu ngisanitshela ukuthi sengiphazanyiswe imvula ngisamshawa umoya omnandi kanjani lapha ngaphandle bengisanitshela ukuthi omnandi kanjani lapha ngaphandle bengisanitshela ukuthi izulu kanje ibhayisiswe network ingane zakwethu yabo I hope nisangizwa but ngizobuye ngikhanda umuntu live ntambama ne lapho ngizofuna ukuthi ningene kuma guest sithulumana indlela bafethu okwamanje uthi ngishiye cabanga ukuthi ngikukhulumile uzwakele bengishilo vele kade live angikubona ngithanda lonke ingane zakwethu ni-enjoy ama-holiday emakhaya ku-peace ne-harmony man nothando yabo asike sizame ukuspread uthando more kunokuthi sispread inzondo bafethu uNkulunkulu nathi sonke ngimthanda nonke danko